Iseqamchamo ke leso owaziyo ukuthi njengoba udayisa lento oyidayisayo ish nampo 4 kanti ubune seqamchamo obusenzile ekseni usenzela ama custom sekuza obaba sithele phansi usutshela abaphuza ngicela niphume nakamaphoyisa baphume ngesikhathi bephuma bashiya ngekho umuntu sarikwazi uyasithela iseqamchamo kuzongena lo Razo nale ntombazana ecofa ifoni edlushe phisi ayinhle hayibo amaphoyisa ashelwa kanjani madoda uba nje ayini iphoyisa elilodwa awube elilodwa anisikhande phela ngamaduke nathi sime kanjeni ushaya umuntu uniform madoda ashelwa kanjani amaphoyisa nina ke no ayinani hamba kanjani lapha ayisafuna ukuthi akabhenge yona abhenge ithi harazo kanjani lo sisi wakho lo ngizithini la sisi yabo then ngesikhathi ngena le Razo le sizonge sanibonani njani dayisa utshwala ekhaya uthi hawu baba yaphila baba hlisa umoya yaphila baba ubizo baba wakho mina uphuma wehle nje useyeqile le yanto nethekeni siyeqile seniyakhuluma nje into engenamsebenzi seniyakhuluma nje uthi hayi akasidayisa utshwala ukuthi nokuthi uyokhuluma nje angeke ngisho okunye seniyakhuluma sebehamba hayi emva kwaloko sebewulayini sebemhlophe sebezofonela ukutshwala lekhaya bese bakufonela hey oyeke lento okudayisa utshwala lapho kanti usubeqisile iseqamchamo ke leso iseqamchamo sisifaka konke ama office sikhiphela sona ku 1000 rand